South Africa sanibonani. Ngibingelela uThabiso wakacela uqumba amaqumba lalaqumbise lesele lentaba. Ngibingelela umbhiyileki into abathe beyivimba ngapha aphuma ngapha abathi beyivimba ngapha aphuma ngapha. Kube ukuphuma ngapha bayivimba yaphuma ngapha kanti siphume ngapha. Ngibingelelwa ijumping castle, ngibingelelwa inkunzi yoqaqwa, ngibingelelwa umfana wohlanga media, ngibingelelwa umfana weHwayimina. Igama le channel uhlanga media kanti igama le show iHwayimina. Ebantwini bebonke kungani ukhethile ukuthi ke lobuhlungu obuzwise mina kulokhu ke umuntu udla kuthandayo uma ngabe uhlanga media uthanda uqumba amaqumbana yakuphoqa ukuthi akawuhambe uyobheka ngale ku 18 and above media yenye yama channel engaphansi kohlanga media 18 and above media lo 18 and above uhlangene igama elilodwa 18 and above inumber 18 and above igama elilodwa kuhlangene bese uthi media bese uyafika lapha uyasubscribe nakhona njengalokhu subscribe nala kuthina siyabonga ukuthi uhlanga media uyalikhulisa ngokuthi usubscribe ucomment wenze konke ulike siyacela ukuthi ngelinye ilanga ke kwenzeke nje uthola ukuthi sina 100,000 ama viewers nama likes abe 100,000 kube kanye mawubuka uqinisekisa ukuthi uyawuncafaza ulike ukukhombisa ngokusobala ukuthi nawe upresent futhi notification uyitholile njengalokhu nawe ungaphansi kohlanga media siyacela nihambe niyokhulisa ngalena kuyilokhuzana ku18 and above media khona ivoice elokhu iqhamuka lapho ongayazi noma ngamaqhumbana noma kabani kubalekile bafowethu ukuthi umuntu uma umthanda umseke kukona konke akaqhamuka nako noma ulimi uthanda uqina ke ngale ku18 and above media uma ngabe wazi ukuthi izinto ezithinta imkhutshana yasekamereni awuzithandisisi kahle mawuzizwa zikhuluma ungaya nje uyosubscribe but ungabuki just ukuthi usubscribe ukuthi hayi ngoba nomaqhumbana ukhona la ake ngisubscribe njengalokhu ngenzile kohlanga media sinolunye utalatiya futhi namhlanje esifuna ukuthi silungise hey ziyashisa indaba umfazi nentombi nathi kodwa madoda siyenza ukuthi abafazi bethu basathe kancane izintombi asihambe se-studio siyoza ukuthi khamba kanjani xabu mbukeli azekubingelele lapho ngasekhaya akhini and akhini namhlanje futhi nalo utalatiya lukhona nangu udadewethu ukhona sisebenzile la akunkane sizama ukuthi sisondele naye ngapha but siyabonga ukuthi dadewethu ugcina ufikile siyakubingelela sokwamukela ohlelweni sawubona bhuti uyaphila siyaphila ngiyabona ukuthi ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi akho umuntu onganquma manje sesifikile la akekho umaligaju so thini phela sibona amakhamera angesazi siyabonga kakhulu dadewethu mhlawumbe ngoba abantu basibukela igama nesibongo ba elami igama nguNomthandazo kaMavundla yebo kaMavundla yebo okay sifisa ukwazi kabanzi ngawe dadewethu into ebangela sifisa ukwazi kabanzi ngawe kunomuntu obhalile la alikhe libi but uzokwazi ukuthi ubani ngekudala but khona indlela sichazele yona ngawe esifisa ukuthi nawe sikubuze kabanzi ukuthi njengendlela yethu nathi ukuthi umuntu kanjani ne okay mhlamba ke siqalele abazali bobabili basekhona yebo basekhona bhuti bakhona bayaphila bakithi bayaphila awungitshele khona isayile engifuna ukulithola la mawuseyintombazanyana nje nomhlamba usengumfanyana omncane makutholakala ukuthi sowuqonyiwe noma uqomile amsho abazali kuba khona le ndawana ebakhona mhlambe angiphathi mawusemncane omunye afise nokukushaya sikhona isikhathi esike sakufica sinjalo sowuqomile kwatholakala ukuthi hawu senokubonakala lapha mebuye esikoleni unezitopa abanazo nomfana thizeni kufica kuke kwangifica phela ngoba masikhula vele sikhula kanjalo ube nezitopa lapho uqala ube no 5 minutes bokufika ekhaya ukuthi khona isikhathi esidonsekayo uma ufika ekhaya yonke leyo nto nje umuntu esengena lapha estageni babephatheka kanjani abazali bakho kodwa abazali babethetha futhi ke mina wami ubaba unesibhaqo ke weshaya ke shaye ngithi ukuthi gozololo insuku ezimbalwa ngiphinde ngiqale phansi yabo nje ukukhula kwentombazana khona lento ngakithi eyayenziwa angazi noma kwezinye indawo yenziwa yini le ukuthi ma uthi uthandwa intombi uyahamba uyongena kuthiwa uyongena kubo kwentombi ufuku usho ukuthi hayi ngisangizele ekhaya nginazisa ukuthi noma mangathiwa kuyenzeka inganeni khona into eyivelelayo mhlambe ethinta ubuyona bayo nesibaya sika baba yonke into nokwazi ukuthi mina kahle ngiyathandwa lekhaya ingane osibani bami kwakuyinto enzima yona ukwenziwa but abazali babeyamukela ngoba babebona ukuthi futhi lo mfana uneqiniso bandla
njengoba ezoziceba nje intombi izitshitshi ingane yethu kodwa nange ezoziveza ukuthi ukhona yena uyathandana naye. Wena ukhona umfana wake wenza into enjalo kuwena noma ukuze bazi ukuthi unomfana othize abamaziyo kwaba ukuthi kuze umuntu kini mhlambe khona into azoyenza? Hayi bhuti, iqiniso nje phela fanele silisho. Bangibamba mina ekhaya, hayi ukuthi waziletha yena umfana. Bangibamba nje ukuthi hayi sekukhona umfana esengimbona bona ngenxa yokuthi ke phela khona abafowethu nodadewethu abazogijima bayongicela ukuthi hayi bo ake nibheke usibanibani lapha ukuthi usenze izinto ezikanje. Bambiza abona umfana akazizelanga yena. Kodwa ke weza futhi kodwa ke umana ke njengenjwayela abazali bahlezi laba uma bethu bahlezi besifaka ekhwapheni hayi right umfana baba right umfana ubaba abemanqika ke ngokuthi umfana hayi akamtholi kahle. Manje ke kusho ukuthi ngaleso sikhathi kwakusewuthando olungena lokhuzane olungena akukho la mhlawumbe olungena ifungo uthando nje lezingane ezimbili. Kwakuwuthando nje lezingane ezimbili Nkosi yami esayinazo futhi into ezingayazi kahle kahle ziyayifunda ngoba phela uthando uyalifunda uvela ulwazi. Okay. Ni lapho kulolu thando nje ikhona mhlambe inhlantsana ekuvezelayo ukuthi likhona ikusasa noma iziphuma ezinhle kulento esiyakha esizamayo noma esiyakhayo. Iyayikhona inhlansi yethemba kuwena ngoba phela akusiwe uthi ngiyakushada manje uyena. Ikhona inhlantsana eyayikhona noma izifiso nasenhlizweni kuwena ukuthi mhlambe engathi singane kusasa elihle nalomuntu. Yayikhona bhuti, yayikhona ngoba wawumbona noma ekhuluma ngoba indaba iqala ekhulumeni. Umuntu mekhuluma athi mina ngizimisele ngokwenza izinto ngendlela eright, angiyimisele ngokuthi into yethu iphelele la. Ngiyimisele ngokuthi ngelinye ilanga ngivuke eceleni kwakho unkosikazi wami sijabulile sihappy. Yabo nje into ekanjalo bhuti. Izithembiso zakhe ngabe wayifeza yini? Wayifeza bhuti, wayifeza ngajabula futhi kakhulu wayifeza ifiso zakhe. Wayifeza nje izithembiso zakhe njengoba nje ayeshilo. Baba njani ukujabula ekhaya? Bajabula kwakuthi ke phela umnikazi womuzi usamancika phela ngomfana kodwa wabuye wathi hayi ngoba mntana wena ujabulile uhappy kulungile. Wena waba njani ukujabula wena ukuthi yonke lento ekade ikhulunywa sonke lesi sikhathi ngithenjiswa kunjani ngoba abanye bayathenjiswa kodwa ngingaphethi kahle. Yabo kodwa emantombazaneni ayekhona wonke emhlabeni jikelele wakhetha ukuthi ekuyiyona ngaphila nawo ngunaphakade wena kwaphatha kanjani? Hayi mangisho nje iqiniso kwangazi ukuthi iphupho. Kwangathi iphupho ngoba ngangayitsheni ukuthi uqinisile ngoba phela umuntu uyabuka umuntu uyakuthembisa into egcina ingenzekanga kodwa yena wasigcina isithembiso sakhe. Kwakungathi iphupho ngajabula impela kakhulu futhi. Ake ngithi njoba so uvele umuntu oseganile. Insizwa manje sondela ishela. Ikhona mhlambe into ukuthi mangase kwenzeke ngiqome iyona engigama ngayo ngithi sona sizathu sami esingenza ngiqome lesi. Sikhona Bekube nankinga nokusitshela mhlambe ukuthi ngabe isizathu esinjani. Empeleni mina bhuti njengoba kade sengike ngabriefa kancane ukuthi ngumuntu oseganileke. Yebo njengoba ngiganile angizazi noma ngisakhona kulobudlelwane noma ngisekho noma ngunodolo wakhona noma angizazi nami angizazi noma ngathi ngukhaphethe angizazi ngempela kodwa isona sizathu leso esokuthi makungathiwa khona othi 1 ngingathi 2 ngoba nami angisazazi lala ngikho noma ngisakhona noma ngisekho yini. Zikhona kodwa insizwe ezibuduza amagabade. Hawu zikhona bhuti awungeke zingabe khona phela hayi zikhona. Zikhona kube ikona phela ukuthi umuntu besafuna ukubheka ukuthi impendulo eqondile ukuthi ingakephi. Yonke into ihamba kanjani la okhona noma la osuka khona anganoma uyasukile ukakasuki. Bengakasuki kodwa kona ngisakhona. Uthando lisekhona kodwa. Lukhona bhuti lukhona kodwa ke ayikho into indlela engenziwa ngayo indlela izinto ekwenzeka ngakhona. Okay. Kunombuzo ke sike siwubuze la sisi. Umbuzo sike siwubuzo ukuthi kusuka ku0 kuya ku10
ebantwini ophila nabo umuntu othembeka kangakanani ebantwini ozwana nabo awubetrayana umuntu onjani like ungazipha bani kusuka ku10 kuya kusuka ku1 kusuka ku0 kuya ku10 umuntu oneqiniso kangakanani ungazinika ba ngingazipha nje u9 out of 10 9 out of 10 ngoba akekho phela umuntu ongenako ukutsheka kancane yeah okay kune video la ngicela ukukhombisa yona dadewethu yomuntu okuyena obhalele ngiyafisa nje ukuthi uyibone okay uzolokhuza ke ngizoyibamba kanje bese ungafazela la ezansi. Sanibonani, igama lami ngosiboniso Dlamini. Ngibize uhlanga media lizongixazululela phakathi kwami nonkosikazi wami. Asizwene nonkosikazi ngenxa yentombi yami engibambisene nayo. Ngicela ke uhlanga media lizongixazululela lolo daba. Ngiyabonga. Yeah. Anganoma yamazi nsizilo muntu. Ngiyamazi bhuti. Kahle kahle la. Fanele ngabe nibhalelwe yimina hayi yena. Indaba usho kanjani? Bhuti. Ubhuti lo uyena lengikhuluma ngaye. Uyena impela bhuti ngoba angimazi ukuthi ngibhalela kanjani ngoba imina efanele ngabe ngiyanibhalela hayi yena. Ithini into yini kahle kahle? Ubhuti lo engiganene naye. Ube umuntu obesebenza. Obesebenza waxoshwa ke emsebenzini ngenxa yokuthi ubedakwa utshwala. Bayafutha lapha emsebenzini. Bayafutha lapha emsebenzini ngenxa yokuthi ubedakwa wayithola iwarning kodwa waqhubeka kodwa waqhubeka egcineni ke base beyamxosha ngoba sebembona ukuthi uyakwenza amahlandla amaningi akakhuzeki. So kwaya ke wahlala ekhaya ke bekade siqashile kahle kahle nobhuti mephelelwa itoho ke kwaukuthi ke ngeke asakwazi phela ukuthi siqashe ngoba nama ngitohozi uyena umuntu obetohoze ngiprovider wayesefonela usisi wakhe kusisi wakhe uhlala phesheya akahlali la eSouth Africa usisi wakhe wathi akanankinga singaya kogada umuzi wakhe kodwa ngoba kukhona mina unkosikazi wakhe ngoba uganiwe uzomfakela imadlana yokuthi sikwazi ukuthi siphile kahle kahle njengoba siphila nje besiphiliswane uyena usisi uyena obesifakela imali nenhlanhla umhlala kwelephi izwe usisi wakhe unazi nenhlanhla bo uhlala ngale kobani Saudi Arabia unomuzi khona hayibo so njoba sihleli ke thina la emzini wakhe besiphila nje kahle kumnandi yonke into ukwazi mhlawumbe yekwazi ukuzinikeza ibafikazi mhlawumbe baruthi mhlawumbe kube ibalini mhlawumbe ngenyanga indaba yemali awuboni qala ngezifihlo indaba yemali asiye ke indaba yemali kodwa khona bekuyimali yonpela bekuphela inyanga niphila iphela impela inyanga siphila ngoba nawo izinto lezi ukhokhelwa kwamanzi ODS nje izinto zasendlini besikwazi ukuthi siyikhokhele siphinde sisale siphinde siyikhiphe futhi ngoba bengaba isalary yomuntu osebenzayo mhlawumbe ngaphansi kwaHulumeni nje right uyangisesha phela manje okay alright kodwa bekuphileka khona hayi bekuphileka bhuti angifuni ukudlala ngawo bekuphileka until ke kuze kube ukuthi nami ke ngithi ngiyayikhipha ngiya ku vacation yabo kwaphela usisi uyaye uhamba nabangani akubengena ube umuntu ongenankinga vele ngoba like ubazi ukuthi ayikho into engizoyenza etheni kumuntu vele oyithembakalele ngihambe ke kushuthi ngibe nokungaphili ku-vacation ngithi bangani bami ngiyanishiya ngoba kufanele ngibuye ngomsombuluko kodwa ngaenda pha ngibuya ngesonto mangibuya ngesonto ngiyazizwa ukuthi angiphilile ngirequeste uBolt ungithathe kungibeke endlini mangibeke endlini ngifike ngivuleke ngokhiye wami ngoba nginokhiye wami vele ngitshenza kusho ukuthi uyihambele uyele emajitheni kanti ngizothi mangivula ngaba thola isurprise yami yokuqala yokugcina indaba abafana ngiyafika ngiyangena phela ngiya-check ukuthi awu konke ku-right mangithi ngiyafika ekamerweni ngizwa kugigithekwa ekamerweni lethu ngiyafika ngale hawu abantu bahleli banqunu bayakhadlisha laphaya uhleli nentombi
Hayibo. uhleli nentombi ubhuti and akuna stress kuyaye kumnandi kudliwa kahle. Walwa. Angilwanga bhuti. Ngathatha nje ukuyisikhwama sami nami ngichiphizelela ngoba phela into mayivele iba yisurprise uvela ungazi. Wafind out. Ngafind Uzofind out. hey ngafind out bhuti ngafind out. Yahleka kodwa ngoba bakufika. Yahleka phela noma kufiwe. Ngithatha isikhwama sami ngishiye kwanto zami ezikhona lapho ngithatha isikhwama sami ngigoduke ngiye ekhaya. Yo. Uma ngifika ekhaya phela umama uzobuza ukuthi hayibo kwenze njani. Ngithi nje angifuni ngisho kwakhuluma ngingachazi izinto eziningi. Ngesizathu sokuthi njengoba ngigoduka ngilindele ukuthi ke kufanele kuzobizwa abantu abadala phela kube yibona abayixazululayo. Angifunanga ukula ngoba ngingafuni ukususa umsindo ngitshela abantu abadala ke ngenelela lapho nabantu abadala ngitshela hayi bazofika ke bayixoxa indaba hayi. Kwanhla ngazimuka nomoya ke. Mina ngazihambela nje ngoba ngenze ukuthi umfana angilandele akwazi ukuthi sizokhulumisana kubizwe nabantu abadala. Ake sibambe la sisi. Ukhona yena la around. Angazi ngicela ukubiza yena mhlambe. Ke sizwe side lakhe ngifuna ukuzwa ukuthi okay uyindaba ekubizile la ngoba le story ngempela uqinisele mothi befana besibhalelwa wena. Ngifuna ukuthola ukuthi yindaba yena esibizile. Okay, mawucabanga ngapho sibizile. Mangicabanga anginayo Ngeke simzama. Asimzama. Yebo. Ya ngicela nimfake madoda. Awuzwe. Mina wethu kunjani? Ngiyaphila njani baba? Siyaphila. Ngisacela mhlambe ukuthola ukuthi ubafo njoba namhlanje silana nje kungani ngoba kunenkulumo esengizitholile kusisa. Obungazange uzungichazele ngazo but ngiyafisa ukwazi ukuthi njengoba silana namhlanje kungani sila. Ngiyabonga. Cha ngicela nje uhlange media ungisize ungikhuzele yena ahluka nokuthuka intombi yami. Umuntu wami engiphila naye. Okay. Umbuzo wami oqala nje uyini nalo sisi? Lo muntu lona mfethu ingoduso yami. Kodwa ke ngahlehla kuyena yabo. Ngekhanda lakhe ayisengivezela lona. So kwahamba nje ngendoda ngathola ke umuntu engizwa naye njengamanje. Lo yena amthukayo yabhiza amfonela ambiza ngamagama. Lokho kwenza ukuthi mina nentombi yami singahlali kahle. Na intombi yami isangithembi. Yabo. Ezakuthemba ukuthini? No, icabanga ukuthi mhlambe khona engisakwenza naye. Ngoba yena ubhizi uyayithuka. Uyithuka ndlela uyayifonela wenza njani? Uyayifonela ayibize ngamagama ayithuka yenze yonke leyo yento leyo. Yabo. Ngicela nje ukuthi nje ningikhuzele yena ahlehle kumuntu wami. Imake bhuti. Wena uthe mina manje ingoduso yakho le. Ya mfethu ingoduso yami kwangaba. Kwakuyingoduso yakho noma ingoduso? Ngingasho nje phela ka divorce yabona. Asakahlukani ngokwegama lokuthi sihlukene. Kodwa nje ispace esikhona nje manje siyafana nabantu abahlukene. Noma ngingatshilelwanga phela ukuthi omunye athi ya nomunye athi phuma namuntu kanjalo. Kodwa naye uyabona naye ngoba phela angisasondeli kuyena. Ngibhizi nomuntu wami ngiphila kahle naye siyathandana kumnandi. Nanguke yena ke ngala ufaka ama calls kumuntu wami. Mangingabuza nje bafo yini yakuhlukanisa nosisi? Yini mhlambe eyakwenza ukuthi uqhelelane nosisi? Mfethu lo muntu unekhanda lakhe. Kuyimanje wahamba waya kubo. Yabo. Wathatha izinto zakhe wahamba lo muntu waya kubo. Into engajwayelekile ukuthi ayenze. Bese mezohamba kwemnandi nje kahle ngathi okay uyahamba uyabuya kanjalo uye ekhaya okay. Kuloko okugcina nje wavele wahamba. Anginika umqondo eminingi ke nami ukuthi lokuhamba kwakhe okunje kusho ukuthini. So ngamnika ispace sakhe nami ngamdedela ngamiyeka wahamba. Okay. Wagcina ungasitholanga isizathu sokuhamba kwakhe. Akasishongo mfethu wavele nje washudula lo muntu athathe impahla zakhe nje. Ngathi ngithi ngiyazama ukumbamba ukukhuluma naye hayi umuntu aphunyuka wahamba. Ngamdedela ke. Siswami ngoba sinayo njengamanje umyeni wakho la. Isiphi isizathu sakwenza ukuthi uhambe? Ngicela ukhuluma mhlawumbe namhlanje uzothola ukuqonda kabanzi ukuthi yini inkinga.
Bhuti. Njoba bese ngike ngachaza ukuthi ubhuti umyeni wami lo uso called bani. Ngamfica nentombi embedeni. Ngahamba ngilindele ukuthini ngilindele ukuthi uzongilandela aye ekhaya kuyokhulunywa afike nabantu abadala bakubo akakwenzanga lokho. Okunaloko into ayenzile uvele wathatha intombi yakhe bayohlala nje permanently emzini kasisi wakhe. And ngizokuveza futhi lokho ukuthi mina naye siyabonana ngaleceleni. Njoba yethi yena asibonani kade agcina ukusondela eduze kwami before ngize la mina ungifonelile wathi ucela ngingakuvezi ukuthi mina naye siyazana. Wena bowazi uza la ukuthi bengazi ukuthi ngiza la bengizenzisa nje mangithi angazi bengazi kahle ungifonelile nje wathi ucela ngingavezi ukuthi mina naye sisabonana. Yeah, bengenzela kona ukuthi phela ngivikele isithunzi sentombi yami. Yabona. Uvikela isithunzi kanjani bafo? Mana bafo. Mana singaze nje sikude kakhulu. Ungibhalelile la wathi wena mangithola umuntu ngakutholela lo muntu nangu khona la. Kodwa futhi wena ngale ngasase mase umtshelile vele ukuthi uza la. Kodwa angasho angavezi ukuthi niyabonana. Kanti lo muntu yini ungathi umuntu akafihle lentombi yakhe umfazi wakho engabe ufihla izinto enizenza nentombi ufihlela umfazi. Kuye manje yena igama ukuthi unkosikazi wami. Uyabona? Indaba uthi igama. Kuyegama ngoba njengoba athathe impahla zakhe wahamba wabuyela kubo wayesenda statement kumina sokuthi usenayo indawo emjabulisayo. Sonke ngamlandela ke ngabuyisa lo muntu ke mfethu ke azohlala nami engiphila kahle naye. Ebafoni uyibona ukuthi right lento ngichazela yona unesibindi nje sokuyica uyibona ukuthi right. Kumele mfethu ngisho la ngizokhoma amaqiniso la uyabona. Into engiphethe kahle vele ngiyisho nengiphethe kahle futhi ngiyisho. Into engiphethe kabi iside lakhe. Into engiphethe kahle iside lentombi yami. So engikucelayo mina ukuthi yena understand leyo nto leyo and ufunani pho kuyena ngoba ntu naye uyasho usibonayo lezuku. Ngimthintile ukuthi mesifika la ngicela angayiphathi lento aseyiphatha manje ukuthi ewe nami ngaseyiphethe ngibuza ukuthi pho mina. Into engifuna kuyena izu2. Ufunani? Number 1 ayeke ukuthuka umuntu wami. Namuntu ndloya. Namuntu. Umuntu wami mfethu uyangihlonipha. Akangibizi ngamagama. Uyabona? Isikhathi sami yanginikeza. Lo muntu lona akanginike isikhathi sami ngendlela engifuna ngayo. Akangihloniphi. Yebafo. Ngicela ukuzibuzela nje. Uma ngabe unkosikazi wakho engaphathekile kahle ngento wamenza yona. Ukuficwa umfazi wakho uhleli nentombi. Into enkulu kakhulu le iphutha kakhulu okungamele ngabe yenzekile. Nangu sesathe isinqumo ngokudinwa akakwali uyagoduka. Unomkhongo wena wamthumela lapha kulowa muzi. Kwangani ngani wena ukuthi ungahambi uyokhuluma nomkhongo wakho nabantu bakini mhlambe abane wena sebebadala kunawo ukuthi bafowethu ngicela ningiphelezele kunephuthe engilenzile kumakoti wami ngicela ukuyokhuluma nomndeni wakhe ngicela ukuyokhuluma nabazali bakhe uhambiye lapha ya kungani ukuthi uthatha intombi uzoyifaka la same ntombi le ubhaqwe nayo kulola uma usuyindlala kanjalo inkulumo izwakala kahle kodwa ekwenzekeni kwesigameko wonke umuntu wesilisa mayedele lo muntu wesifazane into yokuqala ecabangayo ukuthi lo muntu esifana seqomile ngakudelela ngathini ngoba ngaze ngize ngikudelele yabona mfethu okokuqala nje lo muntu indlela akhuluma ngayo nami asiyebafo asiyibuyisele eceleni indlela yokukhuluma asikhulume ngale nkinga eyenzeka ukuthi wakufica ulele nentombi wangifica ngilele uthini ngalo wangifica ngilele nentombi ngiyavuma before kodwa angifice ngilele nentombi asikuyeke ku before asidile nale yokulala nentombi uficwe into emihambisile yamisa kuba ukuthi ukuficule nentombi ubona ku right lo akubanga right bafu okay yini ebangelile ukuthi ungayi kubo nalabantu engibachaza ukuthi wena umkhongo wahamba wathi uyethi mngane lapha ukubeke yena unkosikazi wami ingoduso yami yayumela umuzi wayo imela umshado wayo kwangamela ukuthi athathe impahla zakhe aphuma ahambe ngalolu suku engifice nentombi kwakumele njani acabuza intombi noma alale phakathi kwenu kwakumele ukuthi yena awumele umhlaba wakhe umuzi wakhe uthando kirishwa kuyona ukuphuma kwakhe adube ahambe wakukhombisa kona ukuthi akancengile vele walishipo wena wawuzokumela lokho uma ukuthi wena wangifica nendoda endlini wawuzokumela lokho ngikufanise mina akufane nami nginegazi ngingane yomfazi nami but wena ukanile ekhaya ukanile la ekhaya kuma ukhona awangitshela ngokuthi ngikanile siyafana manje into oyibonayo engekho right kwakumele ukuthi umele umuzi wakho ukuphuma kwakho ngumele kanjani ukushiya intombi unikeza intombi amandla
ukuthi ihlale la ekhaya. Kwakona ukuthi ngifice intombi embedeni esilala kuona thina sobabili wena uzongitshela ukuthi kwakufanele ngiwumele umuzi wami ungawumela wena ufica ngile nendoda. Ngithe kuyena ngizomakhela umuzi wakhe. Uyabona? Bafo wena ngaze confused. Uthi kumina akahlehle kuwena nentombi yakho. Uthi futhi uzomakhela umuzi. Ngizomakhela ufunani kahle kahle? La ngihlala khona umuzi kasisi wami. Uyabona? Ukuhlala nentombi. Ya intombi ithi hit and run. Ngeke usho ukuthi intombi mayeyikhona nakusasa ungayiphinda uyithole ikhona. Leni ingodoso yami. That's why la ngihlala khona ikhaya lasesiwami. Okay, phela bafo. So asinawo umuzi wokuthuma ithina. Umfazi wakho usemqashweni uhleli nomfazi wakho. Uyakini uhamba nomfazi wakho. Uyaphuma kini uyaxoshwa uhlala kwenye indawo uhamba uyemjondolo uhamba nomfazi wakho. Uyena umuntu akumele ehleze seduze kwakho umfazi wakho lo. Akakwazi ke yena lokho. Bokwazi lo. Yeah, uqinisile but naye kunendima vele ayidlale kumina ukuze ngibone nami ukuthi ngidlalile mina yami indima ngidlalile mina yami indima yiphi indima ofuna ngidlale naye i-ground floor yakhe ukuthi yiphi indima ofanele ngidlale yiphi ofanele ngidlale yini yenza ukuthi kuzibe kube khona isikhala sentombi kumina ekhona yena okay unamaphutha naye awenza ubuza ukuhamba kwakho sisuya kwi vacation wakwathi ungashongo ngokubaba wasekhaya ngangikade ngishilo nje kubaba ube umuntu ongenankinga futhi ngoba naye besike siwaphume naye ama vacation ube ngenankinga iphutha lashoyo ngathi mina kuyena akahlukane nokuhamba ama vacations ngoba labantu ahamba nabo kokuqala ngiyabazela emgaqweni baphila impilo umfazi wami uphasi nendawo labo bantu labo hamba nabo yabona yena angakhipha isithombe kumina uma ngabe umnqabelo wathini wathi waqhubeka ngekani wahamba mfethu wathi uzosebenzisa imali yakhe hayi yami iqiniso lokho se akulona iqiniso bhuti akulona nje iqiniso ingobani into edala ukuthi asho kanje manje ngoba uyabona ukuthi eyakhe into ayihlangani ngoba mongambuza manje ukuthi yini edala ukuthi afake intombi kwawona lo ntombi leyo ngazi ukuthi uyicoshe emgaqweni umzwe phana nje into akazi uyibone kuyabhenywa lapha kubhenywa insanga ufika endlini uyayikwazi ngisho uklina ingcolile kwawona lo ntombazana kanjani yonke into ayishoyo ukuthuka umuntu wami kodwa hayi bobhuti ubani kahle kahle umuntu wakho la uba umuntu wakho la imina noma iyona lo mzwe phana wakho entombi bafo nawe uyindoda umuntu wesifazane oshadi omlobolayo kumele enze sure ukuthi uhlezi la ekhaya akathatha ingqondo yakhe ayibeke bangani ebafo akashadile ngicabanga ukuthi kukwenzela umusa ukuthi uhlezi nawe empeleni akashadile angisubonile into engiyiqaphela ubiza isibongo sakho ubona ubiza isibongo sakini akashadile lo muntu aqediwe yonke into kahle kahle fana ngabe usahleli kufanele ngabe ufika ngokuvakasha hayi ukuhlala yingoba izinto seziyanqanyulelwa ke seziyanqanyulelwa izinto zenziwa ngokukhulu ukuphuthuma ngoba abantu izinto bayazijaha but kahle hle fana ngabe uhlala kubo kwakuthi benihlala nobabili bengingamele kahle kahle fana ngabe uyavakasha kahle leso sikhathi abuya hamba until uzuqeda izinto into esixabanisile ke kuzosifikela ekhaya namhlanje iyaqala ngevacation ngoba ngangayifuni lonto leyo mina wahamba yena nabantu engibaziyo ukuthi balula le ntombi wayishela ngosuku wahamba ngayo wa kwi vacation intombi bekhona ngosuku nje lo suku lolu ehamba ya intombi ayithole ematshwaleni angithi uyaphuza phela yena bafo shuthi biveli ikhona ngiyakubona ukuthi usayidani angisayidi namuntu ngicela ukuphinde ngibuze bafo ukuthi intombi owayishela ngolohlana ahamba ngalo yini uphendula lo mbuzo ke intombi ibivele ikhona finish okay bengimhlonipha yes bengimhlonipha ngokuthi umfazi ingodoso yakhe kuse ukumhlonipha ukuthatha intombi uzolala naye embedeni olala yena nawe ngishilo ngathi wena uhamba naye kodwa ke ngizokuphendula bengeke ngifake intombi kube yena akawathanda ama vacations ufaka ama vacations uthatha ama vacations uhamba nawo nje ngazi ngani ukuthi labelala khona ko Drakensberg eintabeni ulala noba lapho yini singayikhulumi le yini kukhulunywe eyami mina ngiyindoda mina angiyithandi ke lo mentality leyo ke uyindoda kanjani uyindoda kanjani umuzo kwazi ukuthi uqambele umkakhe manje ukuthi indaba ye vacation obungayazi wena intombi yakhe ibiveli khona wena mawuphuza lapha ematshwaleni beniphuza nayo imali ubuyiqeda nayo until kuze kube ukuthi ngiyahamba ke mina indaba ye vacation ubuyazi kahle phela ukuthi usuwenze ngazi ukuthi awungayifuni ngoba usufuna ukugqiba ihlazo lakho walenza lamanyalo wawenza lapha endlini ukuthi uthathe intombi uyifake ngoba nangingekho futhi wangayitsheni ukuthi ngizobuya ngesonto awuyitsheni ukuthi ngizobuya ngomsombuluko every time mangiyi vacation mina nabangani bami ngangenza sure ukuthi ngiyakuvideo call sisonke nabangani ongakazi ubona indoda weka video call
Hayi ngiyazi lento eyikhona. Hayi ke phela bafakwazi ngicela sisukubuza khona into engicela ukuyibuza na wena kaMavundla ukuthi njengoba eveza ukuthi uhambo lwakho lama vacation akalithandi nawe ngifuna ukukhuluma iqiniso ukuthi akaze yini kwenzeka ukuthi ekuvezele lokho ukuthi le indlela ekanje yakuyithanda bengakaza kuveze ngoba ubazi ukuthi yini afuna ukusala yenze ubengenawo chance ukuthi asalenze izinto zakhe bengakaza kuveze ngifisa umuzwa wakhe kuwena mawumtshela ukuthi usunohambo lahamba injabulo beyiba khona kuyena noma bebanjani ubengakhombisa lutho bengithi mangimtshela ukuthi hayi baba ngathi kuzoba ne vacation esifuna ukuyithatha nabangani bengicela baba ukuthi ke ngizohamba ngoLesihlanu ngibuye ngomsombuluko noma ngizobuya ngesonto athi awu mama yini yawathanda lama vacation nabangani beni hayi kulungile ni enjoy abephuma ngomnyango ehambe yapi eyakulela joint lakhe abahlala kulona waqoshwa yena emsebenzini No, emsebenzini nakhe kuba uphuzo. waqoshelwa uphuzo oludakayo okay khona inkulumo evelile la ethi udadewethu imali udadewenu lo phesheya beyifaka kuwena ngenxa ukuthi wena uyaphuza kakhulu wagcina ishintshe efaka kumakoto wakho angithi manje umakoto wakho sehambile seyifaka kuwena ngabe njani impilo Mfethu impilo i-right ngoba ngiyakwazi ukumanage zonke izinto endlini futhi ngiyakhona nokukhokhela nomntwana esikoleni. omuphi umntwana umkhokhela laphi umntwana ngoba umntwana ukhokhela umama ekhaya umkhokhela laphi ngoba mina ngingasebenzi nje Uyabona le mali engiyitholayo kusisi wami njengemgadele umuzi wakhe la. Yanele ukuthi ngakwenza konke lokho. Vele ngikulinde nje wasila manje. Alikhe lihle igama elizoswa ngakele lesi. uthi inkinga yenu nobabili niyaphika osisi uyaphika ukuthi wena uyamtshela ukuthi akalokhuze uyamtshela ukuthi ama vacation awathandi nawe khona okunye ngiyangakubuza kona veza ukuphika nawe uyabo so manje asikwazi ukuxazulula into kanje kahle wena yini oyifunayo bafu ufunani wena Mina ngicela ukusala nje ahluka nokuthuka umuntu wami ngoba lo muntu engiphila naye sesiyaxabana naye ngenxa yeinhlamba noma calls awenzayo awaletha kuyena okokuqala ngicela ukuthi akuyi umuntu wakho lo ongekho la umtshela ukuthini umtshela ukuthi senahlukana na siqhelelene silungisa ukuthi sihlukane. ngilungisa ukuthi nihlukane Yebo wazi lokho ugirlfriend wami. okay ngicela ukukhulume lokho kuyikona ke akithi akekho la sikhuluma sodwa ukupho kuyikona Okuyikona ukuthi ya iqiniso ngisamthanda umakoti wami. Mengase yena alalela umthetho wami. kahle ufuna ukuba lesithembu Isithembi into yokugcina engizoyibheka kodwa kwamanje bengisafuna ukubona ukuthi yena uyahlanganisa kahle la engqondweni yakhe. Uba unkosikazi wami. kungani pho ungambuyisena bese intombi iqhubeka ibe intombi Angikwazi nje manje ukuthi ngasikhipha leso sinqumo ngoba bengisafuna ukubona ukuthi mangilahla intombi ngimbuyisa uzobehave njengomfazi yini kumina. imaki intombi le iyakuphekela lapha endlini Ha kakhulu bafu. ipheka kanjani njengoba mina ngifike kukhona ama take away lapha yangafika kade ngihuqa insangu nihuqa yonke ukugwayi lapha iyabhema intombi umlomo umnyama thucu ngathi ikati lasestratweni ayibhebi No mfethu umuntu wami lo yalukhululekile. Yabona mina njengoba ngumuntu okhululekile. akabhemi yini Ngicela ukuphendula ngendlela engcoliseka ngayo. Umuntu wami ukhululekile siyathinta naye sobabili sikhululekile siphila impilo evulelekile ingenayo imbandela nemithetho. Lento yena ngayi-understand njengoba imthuka nje makuza ngakumina fanele kube nomthetho kuyena fanele ngabi nawo umthetho nalomuntu lo ulungile uhamba vele isonto uright asinankinga nalo but ingakuthandi ngaye uyaphuma kumhlaba esiwakhe sothutha umuzi umfazi nendoda most of the time waza bangane o vacation yonke leyo nto mina nginesikhwele noma ngasivezi ngaphandle ngoba angazi lapho ko vacation ulala nobani mfowethu ngeke ngibe nomfazi ungangishaya ngoLesihlanu umgqibelo yisonto bengomsombuluko abuye ekhathele mesefikile ngomsombuluko lo muntu awumthinti isonto lonke kuyiqiniso lokho sasa no akakhuluma iqiniso mfowethu akulona iqiniso akulona iqiniso yabona konke ngikushoyo mina kuyiqiniso yabona manje inkinga esibhekene nawo la dadewethu sibhekene nenkinga ukuthi awukwazi ukuphika yonke into
awukwazi ukuphika yonke into ekhaya. Akamusa ukuthi isonto lonke yebo bhuti ngiyahamba uLesihlanu umgqibelo isonto ngibuye ngomsombuluko kodwa akangasho ukuthi isonto lonke akaze angangithinta isonto lonke ngoba umuntu engidlala naye la. Mayecela umzuliswano. Mecela umzuliswano uyawuthola kodwa akawutholi ngomsombuluko ngoba vele ngisuke ngikhathele suke sikade sidriver sisuke sikade sijabulisa lapha sigxuma la sigxuma khona sidlala amabhayisekile. Le insuku yazicabanga le insuku lezi uLosihlanu umgqibelo isonto umsombuluko noma sokukhona still futhi uyabona ukuthi emntwini osele ekhaya unokuthi kushuthi la kade ukhona lento ayifunayo bekade sebenza. Yena ukubuya kwazi ukuba indoda ame yena befanele asho ukuthi hayi cha mama ngiyacela ukuthi manje ke sime ngama vacation ngiyayistop indaba ama vacation but akayistop indaba ye vacation okunaloko uvela jabula hayi mama kulungile ni enjoy lapho njobe sezothi yena uke wayivala indaba ye vacation akaza ayivale ngone ubejabulela ukuthi nawo amanye amantombazane uzowathatha wafake la endlini akangaqamba amanga anduba sivale ngicela umbuzo ukuthi ama holiday December 3 weeks wawaspend up kwi vacation mina ngangingedwa la njengoba manje sikule nyanga esekuyona uDecember mina ngimazi ngamgcina mina ngomhla ka16 ngeholiday indaba ningahambi nonke naye akafuni nangu umuntu ongafuni nangu umuntu ongafuni ngobani ngoba ujaha utshwala phambili mangithi asihamba uvela athi ngeke azakwazi ukuhamba uma ngithi ngicela ukuphuzela endlini ngizothenga utshwala bami ngifike endlini ngiyiphuzele endlini bese mina ngiyoma mina akafuni ukuthi nihambane akafuni ngiphuzele endlini ngicela ukubuza leyo vacation uyafuna nihambe noma no uthi ngizomphoxa kubangani bakahamba nabo ngoba mina ngiyaphuza okay sisi indaba ibangela ngakusho kwakanye musu kufaka ngoDisemba ngishongo ngakusho kwakanye ngoba wefuna ukuhamba nami wepakisha isuitcase ngithi asamse kwi vacation wafuka wapakisha isuitcase edakiwe vele ngizohamba kanjani naye kuningi kakhulu ngicela ukubuza kuwena dadewethu usamthanda lo mlisa umyeni wami ngisamthanda kodwa ayikho indlela engenza ngayo izinto ngoba izinto njengoba zikanje uyabonakala ukuthi kwayena undecided ngoba nabafowabo ngeke ngakhuluma nabo ngabatshena ukuthi bayambona yini ukuthi lo muntu unedlisa elikhona elincane wathini wathi akadlisiwe yena walwa ngatshena ubhuti bakhe ngathi mina ngicela ongcono simthathe abantu bakubo ibona abathi musu ukungena emlomeni mina bengihamba mina ebusuku mfowethu ngiye egethini kubo ekuma vacation kwenye inkathi yebafo mengabe bethi nabafowenu basole ngathi udlisiwe uthini ngalokho ayikho leyo nto mfethu abafowethu uthini ngalokho udlisiwe noma angidliswanga mina mfethu angidliswanga mina mfethu noma engadlisiwe lo udliswe adliswanga yimina udliswe intombi yakhe mangabe mhlawumbe nikhuluma indaba ukuthi ayophalazisa uyathini uyalwa bhuti akafuni uvela athi akadlisiwe yena uvela athi intombi yakhe ayindlisile uyayithanda ngiyoze ngihambe ngiyophalaza izathu yini ngine wrong ngami kuba ikho wrong ngami uyabonakala ukuthi udlisiwe wena so leyabo nje usuyimake nje kamanje so ngithe hayi angikaze ngiphuze ngicela ekuseni yebavona ubona ukuthi ugcina ekuseni sekujona ukuthi wena ubona ukuthi nje yonke le setup right ngokwakho ngokubuka mina mfethu ake sibuyele nje ku reality nje futhi yonke into phakathi kwami nentombi yami i-right ngihappy nangumuntu mfethu engifuna ukuthi axazulule i-right yapi kanjani ngihlukana kanjani nawe wena kuyimanje ngale emakhoneni uyangibiza ngihlukana kanjani nawe wena ngale emakhoneni uyangibiza ongaziyo ukuthi ngiyindoda uyangibiza sihambe siyohlala la siyohlala khona sidle ngisho ama breakfast nama lunch kodwa uzongitshela ngiphume kanjani wena ngithi kuyimanje uthi ufuna ungakhela umuzi ungakhela umuzi kanjani umuzi kodwa futhi kuyimanje awusebenzi uzongakhela ngani umuzi ngoba kade ngangisho ukuthi le mali efaka usisi wakho thatha yona uhafayo wakhe ngayo umuzi wenze njani ithatha advice yami ehlisa umoya ungaphinde ufonele intombi yami izinto zoba right part sothu yazi mina ithini yami advice baba awuzame noma inyama yengwenye ngabe yami ukushaya amaqhaza ambala angakushaya ngisho ukukushaya ke akushayele lo nyama yengwenye ngeke mfethu kulunge ngidle mina ilwane mangidle inkomo ingulube uyayidla angidle ingulube nayiBhayibheli lakusho ngicela ukubuza ithini intombi yakho ngendaba yenyama yengulube nokuthi uyidle mhlambe nenyama yengwenye kanje ikiphawula ithini no umuntu wami uhlakaniphile wangitshela kahle wathi
ingcolile ingulube. Ingcolile. Ingulube ingcolile. Hayi akwazi ukungcola phela. Ingwenya uthini? Fethu leya yinto Isilwane uyayibona sasehlathini. usibona isithombe sengwenya senjani. Mawuyibheka unengwenya yayihalela ukuyehla. Yebo mina ngicela ukuthi isikole yathi manje yaziphuma ingane ezigoduke zemakhaya. Inkulumo yami nawe seyiphelile iphela la nje. Into esengifisa ukuyazi yodwa ukuthi sisi wena ngokwakho ucabanga ukuthi uzohlala khona kunje uhleli lithini ithembo nalo. Alikho mina ithembe nginalo bhuti. Ngani lesi yena mengazama ukuthi angibeke phambili ezumkwakhe nengane yakhe. Akuzama ukuthi asibeke phambili. Ashiye phansi lo maqombeshe wakhe ahlala nawo lapha endlini ngoba usemthatha wamfaka lapha endlini. Kodwa sisikhona kunje uthando lakhe Nkosi yami usenalo. Nazi mina ilonto engithinta kakhulu ngawo ukuthi futhi wawumthandile ne. Lukhona bhuti kodwa noma bengitshela ke phela ukuthi hayi boshiya phela kodwa ngifuna ukudelisa inhliziyo yokuqala ukuthi inhliziyo kube yona edelayo. Unless mengashintsha ke kusisa kuleyo process yokuhila mhlambe ngingacabanga ke kabili kathathu kodwa ke ngifuna ukuthi kudele yona inhliziyo ngoba hayi cha ngiyabona ukuthi kusekude phambili la ngoba nomuntu akasayingisho ukuyofesa ke manje. Wena uyamfonela intombi yakho ithuke vele. Ngimfonela ngizobe ngimfonelelana. Angikaze ngimthuke. Ukumfonela yebo ngamfonela but angizange ngize ngimthuka kamusi ukuthi ngamthuka. Intombazana into engayitshenona ngathi mina indlela ongene ngayo sisi kulo muzi uzophinda uphume ngayo futhi. Wathi ngisabisa intombi yakhe angimsabisi ngimtshena iqiniso ngoba indlela aphume ngayo iyona ke intombi ekijwayele ukungifonela ingithuke ithi iyobona ukuthi kogcinaphi. Bafo nginama message mina efonini yentombi yami abhalwa uyena nginama voice notes ku WhatsApp. Awunawo wena ama voice. Unesho kangakanani ukuthi mina osuke ebhale leyo message? I voice note ngiyayazi phela. I voice note uyayazi? Yakho ngiyayazi. Okay, isuke ithini i voice note? So ukuthi yena atshele intombi yami ukuthi uzoyishanga amanzi ashisayo amafutha yonke lezo zinto lezo ayibiza amagama mangange ngwabize lana emoyeni awahloniphesekile ngeke ngikwazi ukuthi ngingavumela leyo treatment already yakutshela ukuthi kwaqala ephi ngize ngisho njalo kuyimanje yena uyidestroyile indlela esiphathana ngayo ngolimi lakhe wakutshela ukuthi kwaqala phi njengoba wakutshela ukuthi kwaqala phi usejombile wayokwenza lokho kumuntu wami akamkelena nginayo umuntu. Yazi mina bafo ngifuna mina sengizwile yonke lento. Ngiyathanda ukuthi umuntu wakho uyakucabangela ukuthi inyama yengwenya ungayidli nezingulube. Ukucabangela okukhulu kakhulu lokho bafo. Ikona ngithe ingane mayiphume man school house. Kunezizathu ke zimenza uthasho njalo. Asikiyeke lokho sobe sizikhuluma indaba lezo zizathu. Engifisa ukuthi silokhuze manje ukuthi ngazi ukuthi ithini into yeni solution yenu nifuna ithini. Uthi udade wethu into ayifisa kuwena nayicela kuwena ukuthi ukhiphe le ntombazane lapha kule yandlu. Lapha kule yandlu ufana ngabe kuhlala wena nengane yakho nonkosikazi wakho. Ukuthi ufuna ukuqhubeka nentombi yakho niqhubeke na vele umlilo amaphepha ngendlela osisabona ngayo. Mhlawumbe lobuye nihlukanele ngesikhathi senu but into ebaluleke kakhulu bafo ukuthi mothathela umuntu ambeka kini umhloniphe lowo muntu kube wena omkhulumela kunoma udade wenu bemjikijela ngamagama noma abafweni bemjikijela ngamagama kube wena umuntu omprotector nomvikela ngoba uletho wena kodwa makuwukuthi wena uhlangane nezitha kuthenini kushaya umfazi wakho uyinkinga monjalo. Nami ngiyakuzwa baba nami ngiyacela ke lokho ngizokulungisa ngiyayithatha lo advice uzoyikhipha intombazane endlini. Angeke ngibeke kanjalo nje ngizoyikhipha ngizobonisana naye sowenza iplan khona uhlelo solwenza. Bafo awazi bonisana kanjani nentombi? Bonisana kanjani nentombi? Nangu umuntu afuna ubonisane naye. Akwazi ubonisana nentombi. Intombi uyayitshela. Intombi umfazi wakho ubonisana naye. Intombi nakhona uyitshela makuwukuthi unomfazi. Makuwukuthi iyona ningabonisana ke nentombi. Umuntu engithe mangithi akayikhipha intombi wathi ngeke ezwe ngami. Ngeke ezwe ngami. Ake ngibuze ke ngodoso yami. Lento yakho nama vacation nabangane uzoyeka? Ngizoyeka moyimisela ukuthi nawe ngiyeke kodwa uma uqhubeka nawe nalo nontoloyi wakho ngeke into yenza ukuthi uthi uzoyeka uma ngizolungisa ngapha kusho ukuthi khona ushukela okhothayo kulama vacation. Awukho ushukele ngukhothayo kuma vacation ukuthi ngifuna kulungisa. Uyama nobangani nathi? Ngisuke ngihamba nabangani bami uyabazi naye futhi. Banamadoda basuke bengahambi nawe inkinga. Imoto ishayela umuntu wesilisa abahamba. So akuhamba nabo vele bafo. Ngiyabona bebesuka la nemoto abahamba ngayo. Imoto zo3. Labantu laba bawu6 bebonke. Imoto zo3. O driver amajita.
lamathekeni ala ahamba naye ayaphuza lamabhodlela lawa anoshukela yes mina ngoba ngisivile kuyaphuza angihambeke nami kuthiwa mina ngizophoxa ila ngibone khona ukuthi no mina la ngishaye emva kwendlebe ngathola akho umuntu okushaya emva kwendlebe wena mosudakiwe uyalwa yena uma efuna uyalwa inkinga mosudakiwe yena mefuna ukubuyela endlini azohlala nami sibe sharp kahle akangazi ngiyindoda yakhe akahlukani nabangani adelete kodwa ngempela wesisi yabona ukuphuma niphuma namantombazane khona nabafana kumele umuntu wakho nabe khona uhambweni njalo kubalekile ukuthi umuntu wakho abe khona uhambweni njalo ukuze engekaze abe nazi izinsolo ngoba once wahamba nabafana vele kumina osele la ngisele nokuthi wena vele yabo nami lento ayikhuluma uyenza ngikusole manje automatically nje lenkulumo ayikhulumayo ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi kube khona ukushayeka emva kwendlebe kulelo hamba akekho lo yedwa kumuntu wesifazana ukumbuza emayelana nemfebe bathi yebo mina ngiyafeba noma mina nginomuntu engithandana na akekho noyedwa kwakwenze lo uyena wadala ukuthi singabe sihamba naye kuma vacation ngoba okokuqala sihambe naye wajika walwa elwa noba walwa no driver sasihamba naye uma kuukuthi yena selwileke no driver nanikade nihamba naye kusobangelwa yini wena ukuthi uqhubeke uhamba ama vacation ebengasekho why ungamsupport uqhubeke uhlale naye mawuya kwi vacation nihambe nobabili sihambe sobabili kanjani umuntu elwa ngoba ngihlezi ngihamba nabantu uzolwa nobani phela manihamba nobabili masihamba sobabili besike sihambe ke thina sobabili indaba yonakala ukuthi sithi asizohamba no plus abantu bazohamba no plus one babo wafike walwa into eyenza ngiyayithanda into eshoyo thank you very much wayiveza lento le lo mjitha lo mfethu ukuyadanswa lapha yana yeso unomuntu wakhe ngokutshelwa kwami ngifika mina ngatshela ukuthi o drive banabantu babo kodwa mase ngihlezi mina phana ngotha umlilo kushiswe inyama ngihlalele bayadansa uyaswa lo mjitha uya kulomuntu indlela ambamba ngayo mfethu izandla zalomjitha zasesinqini zakho sisi baba behagana no lo mdanso lokubambana kanje but izandla zalomjitha zisesinqini ngemuva kumuntu walwa lapho nganyanya ke mfethu ke kakhahlela inja ke lapho ke straight kakhahlela impilo umfazi wami lo kakhahlela inja lapho ulwelani yini wait sis wait lento izoningizasule futhi kakhulu ke manje ukuthi yazini la siya khona sikutheni into izinqa la uthintwa yenye indoda khona ingoma yami gomele ethi ungathanda na umfana ethi into ngamfuni izinqa zakho yamfweni how much more ke into yakho khona akukho easy yes wayinayi right ukuthi adine because vele sasidance angeke ngize nginaka ukuthi nangi uyangithinta endaweni ukuthi kanti asikho isidinga sokuthi afake iqupha kumuntu ashaye umuntu umshayelana mana dadewethu iphutha phela lelo ukuthi ngeke uzumnaka umuntu ekuthinta izinqa ngeke uzumnaka manje sithi khona isidingo sokuthi amshaye wait sisi ngeke usho umuntu mabekuthintile izinqa engeyona indoda yakho kukhona indoda yakho lo muntu ngeke uzomnaka ekuthintile indawo ebucayi kangaka mpembe kwakudanswa amen hayi amen uma usho uma ngabe ngekho kwenzakalani uma ngabe wena intombi yakhe naye uyasho ukuthi wena intombi yakhe yes kwakudansa intombi yakhe yayigephi la ikhona ngoba naye idansela nomunye umuntu intombi kaba iyakhe umfana lengadantsana uyena wasukuma weza kumina ngizidansela ngingedwa uhleli phansi wothi umlilo akafuni ngisho ukusukuma ukuzodansa wena wavumelana ukudansa naye wongasukungani uhlala indoda yakho wena ngisuke ngiyohlala indoda ngifuna ukudansa phela mina ngiphethe iglass uhleli phansi yena lapha hayi sinawe ngathi kuseningi khona isikru esifuna ukuqiniswa na kuwena serious hayi serious khona ufuna ukuqiniswa na kuwena khona bafo lo muntu lo umuntu wami sibuyele emumva ke manje muthi sibuyele emumva ngoba naka izinto sezincinza wena cha zingincinzi ziyakuncinza nazo zonke impendulo unazo zonke impendulo ngoba kusho ukuthi umuntu ovelo ozivikelayo kahle nawe ukhona urongo nawe angizivikeli mina ngoba bengakaza afice lutho ngisho efonini yami into enkinga ukuthi ngadansa ngalolu yena wabona kuyiphutha awakahle ifoni ayina delete wazwa iphathi ifoni right sesengena delete amafoni no delete ifoni yakhe ngisho ikhala ubekwazi ukuthi ayiphendule ngisho ikhala eyami ubekwazi ukuthi ayiphendule futhi wazi abantu abangezwa emadlebeni uma ngabe ubatshela ukuthi ungafoni ngesikhathi esiwukuthi ngisho egroupini ubebona bekuphendula wonke umuntu egroupini yethu vacation wazi wakhetha ukuphuma yena sithi wathi into izinqa umuntu wawudansa naye phambi kwendoda yakho lokho ayikho into eyenzeka etheni yebo wangithinta izinqa sayikhuluma futhi leyo waqhubeka wadansa angiqhubekanga ngadansa ngoba walo ngicela ukuyichaza ngoba ile shoyo idukisa inkulumo yonke la ngangeke mina ngishaya isibhakela ngento elight lo mjitha lo wasiphethe iglass wasukuma wayakuyena wamdonsa ngesandla bama badansa yena yesoma ba izinqa yena wayehleli namanye amathekini
ithekeni ekwathiwa eyalomjitha kwakushawa mina laphane umqondo ukuthi nginganaki ukuthi bayakhiyana labantu esephuzile umjitha walahla amamenasi wayosukumisa umuntu wakhe wadansa naye yila ke mina ke nga-actor khona okay back sesibuye endlini so2 yaqhubeka into eba yimbi ngathula ngoba ngizama ukuprotect ubudlelwano nebiso 2 but yokuqhubeka nokuphuma ama vacation yaqina kakhulu ngabona ukuthi mangiphamisa umoya ngithi angiyifunde ekhaya ndaba ama vacation ngibe umuntu engathi ngivula isinda kuyaliwa ngathula kwafela ufunda umqondo wami yena ukuthi angisagcwele ngandaba ama vacations that's where mina ngaba ne second thought yokuthi okay yazeni angibe nomuntu la ozongiunderstanda angihloniphe aphile impilo yami nami ngiphile impilo yakhe awusamfundi lo not angisamfuni ngisacikekile into yakhe bayafulahlekile awuzazi nawe uthi akazazi. yabona ke udadewethu nawe uyakufuna nawe udadewethu uyamfuna niyafunana kahle kahle niyathandana kahle kahle nibantu abaphile ngamaphutha nibe namaphutha and nayi into ekubele niqaphele awukwazi ukuthi mawulungisa iphutha la namhlanje bese ubuyisa into endala ngoba lento izokwenza ukuthi kungabi khona ukuxazulula yabona mangabe ngizothi namhlanje unkwebhile ekubeni sesaxolelana ngaloko kwebhana bese uyabuya uthi wena vele nawe ngosuku olukuthi wankwebha kodwa senina ukukhuluma naxolelana ungayibuyisi into endala amakhuluma ngento entsha asikhulumeni ngento entsha siqhubeke siye phambili akisho ukuthi wrong right ukuthi ukuveze lo ukuze simazi umuntu osanana naye ukuthi umuntu kanjani singabheki wena wedwa uyabo but ngenye indlela kuyindlela yokuzivikela nokuziprotecta kodwa manje uziprotecta ukwephi usephutheni izinto ezikanjalo singayivumeli wena into ekumele uyenze njengamanje ukuthi ube nesibindi sokudla inyama yengwenye ube nesibindi sokudla ingulube ube nesibindi sokuyophalaza khona uzokhipha le ntombazane yes khona uzokhipha le ntombazane lapha bese uthatha umfazi wakho nengane yakho baphindisela endlini akukho engisafisa ukuthi sikhulume njengamanje ngoba nonke nisafunana igama lami nguThabiso ngokwacela igama leshow iHway mina kanti igama leTV uhlanga media into nje ngisazoyikhuluma sengedwa xebu yabona inzima kakhulu indaba ukuthi ungaba iside chick afro uyiside chick umfazi intombi iside chick yangempela ithithwa njengomfazi yo and lo muntu uphazamisekile khona la khona ekuphazamiseke khona yena amhappy ukuthi abafabo bayayibona lento nomfazi wakhe futhi uyayibona le yanto yabona into ehlaliswe le ntombazane ihlaliswe ukuthi ngiyama understand ukuthi kahle kahle akekho nje lo muntu lo kunento emenza ukuthi akabe nje kahle kahle mangingathiwa lo muntu lo uyasizakala ingqondo yakhe ingabuya why ngisho njalo ngikusho lokhu ngoba uma ngabe ngimbuza imibuzo sinezinto esikholelwa ukuthi ziyalikhipha idliso kunento efana nenyama yengwenye kunento efana nenyama yengulube even though ke angisiyinyanga but makukhulunywa kuthiwa lezo zinto zinako ukuphazamisa in a way so uma kuukuthi intombi ithi ungakusebenzisi at all why inezizathu zayo ezibangela ukuthi yenze lento eyenza akekho umuntu ongaba nesibindi sokuthi eze ku TV azothi hlukana nentombi yami mngami hlukana nentombi yami sihleli kahle nentombi yami musu kuyiphazamisa ikhona lento ethi ngiyamthanda umfazi wami le yangempela ephila kuyena ukuthi lo muntu uyamthanda but ikhona futhi nale efakiwe ethi hayi umuntu nangu hayi lo ngoba for the fact ukuthi akamiyeki ngoba uyamthanda ikhona leyo nto leyo but akasabu ukukhuluma noma yini kumfazi wakhe ngoba likhona lebhungeze lifakwe lentombazane kuyena lo muntu umuntu wesilisa ongasebenzi onikwa imali osisi wakhe njalo ngenyanga lo muntu umuntu wesilisa obesebenza waxoshela utshwala okusho ukuthi ispace esinotshwala uyasithanda because umfazi wakhe akaphuzi akamfuni lo ophuzayo uyamfuna ngoba benza into eyodwa kusho ukuthi kahle kahle ujatshuliswa ukuthi angikhuzwa akukhuzwana kusemahlanyeni that is why isivamise ukuthi sithi umfazi umthathela ukuthi unemali eningi umthathela ukuthi kuyafuneka empilweni yakho kube khona umuntu ozosime ngabe ethi cha lokho uvume kuyafuneka ukuthi emhlabeni mawuphila ube novalo lokuthi akumele ngishayele isikhathi sokuthi ngendaweni ukuthi kuukuziqoqa ukuba nomfazi
kuqoqeka nanokuthi izinto zakho zenzeke ngendlela ekhombisa ukuthi zihleliwe ngoba kunabantu ababili aba behind yonke into eyenzakalayo. But lesimo lesi sikamfowethu sithanda ukuthi sibe nzima ngoba uyena obhalela thina but mase uyibhekisisa lento fanele ngabe kubhalile owesifazane ngoba owesifazane uhlukumezekile ukubona abantu belele endaweni olala kuyona nomuntu wakho kuyitrauma. But owesifazane kwakhona lapha zangazaza give up. Uyithanda indoda yakhe isebenza, wayithanda noma ingasasebenzi. Waqhubeka wayithanda. Bengenamuzi benjalo, behambe behlala, wahamba wayohlala la kuhlala khona indoda yakhe. But indoda ngenxa yokuthi kune income eza kuyona iyaphuma kuyena, yasibona ukuthi ayiqhubeke nale ntombazane. Umuntu mengabe yocela emzini noma kubuka intombazane usuke eyocelelwa umkhongi nabaphelezeli bomkhongi okuye ukuthi makuvela inkinga phakathi kwamfazi nendoda, indoda ikhulume nomkhongi wayo ukuthi akahamba ayokhuluma nabakubo kwentombazane. Ngaphambi kokuthi umkhonyana aye kubo kantombazane, umkhongi kumele afike athi ukukhuluma nabo bese bethi sicela umkhonyana, bese umkhongi abize umkhonyana ngoba umkhongi uyena umuntu okhulumisana nabakamakoti, uyena umuntu owaba umkhulumeli kamfowethu, uyena umuntu owaba umkhulumeli wokuqala. So ngaso sonke isikhathi ngaphambi kokuthi kuze umkhonyana ufuna aqale ehlale phansi umkhongi nabalapha. Kodwa ke uyabona la ukuthi ayi ngeke lento yomkhongi umfowethu akayifuni ngoba uphazamisekile. Ziningi izinto ezimphazamisile. Uyabo? Ziningi izinto ezimphazamisile. Shutho kwentombazane lokunye kwathi makufika wafika wabona ukuthi awu ngeke umcebo ongaka. Ngoba uyabona ukuthi le mali noma ingabizwa ngegama kodwa imali eningi, imali ethanda ukuthi ibe yiningana ngenyanga kayitholayo. And akasayithola usisi. Seyitholwa ubani? Seyitholwa umfana. Obviously imali ephuzwayo leyo. Lento akayifunayo yempilo yokukhululeka uthola yona. Kodwa ihambi yodwa. Kukhona nokwavuvuzela ekudleni. Uyabona nje ngendlela ekwenzeka ngayo nangendlela akhuluma kahle ngayo ngale ntombi yakhe ukuthi khona into wrong. Igama lami nguThabiso ngakacela. Qumba amaqumba nalaqumbi lesele lentaba. Singakhohlwa njalo ukuhamba siyosearcha u18 and above media, 18 and above media. Mangisithela nje ne-advert ezoqhamuka lapha. Ngithenga amakhambi kasisi asiza ngendlela esimangaliso. Siyabonga kakhulu. Qebu. Thokozani Camakho. Ndawuwe Shewe Akwande emakhosini sanibonani. Igama lami nguBusisiwe wakaZulu Sibongo. Abanye benu bangazi ngogogo nyoka yamanzi. I am Indalo Enhle Herbs and Beyond traditional healer. Ngicela nazi ke ngani zakwethu njengoba nizazela mina nje umakhosi wenu ugogo wenu ohlezi enigayela angihambi ngedwa la ekhaya ngihamba no human plumber ke okuyena engineer kwamapipe empilo zenu ohlezi kaphethe lokhu kwesingisi ngithe namhlanje ngifuna ukumletha azonibona bese uyanibingelela ubabingelele dokotela angibingelela abalaleli emakhaya o traditional doctor human plumber Fajarlo umelapho wendabuko olapha zonke izifo eseyihlule yonke into ngamakhambi emvelo ngekuyekisike izinto oyiphuzayo noma athi uphuza amaphilisi e-HIV noma athi uphuzana ngekuyekisa noma athi uyagcaba noma uyahlaba I don't care mina kwami nje ukuthi ngikuplambe la engitholakala khona ke ngitholakala e30 Dula Oma Lane kuSmith Street la eThekwini eDurban Central ofeba ngebetween iChicken Lick nenkantolo inamba engitholakala kuyo ke kuba 031 574 5489 leyo ke ilandline oyifonelayo uzothola intombazane la ezokudirector kimi ke kodwa mawuza kimi kufanele ufike usazi story sakho kungcono uqale lentombazane ukhulume naye niqede bese mawusudluliselwa kimi ubusuwasazi story sakho ukuthi sithini sinayo ke nenamba ka WhatsApp ke la 061 585 6964 inamba kwa WhatsApp ke le sitholakala kuyo ke traditional doctor human plumber Fajarlo umelaphi wendabuko lapha zonke izifo eseyihlule yonke into ngamakhambi emvelo yabona nje masusuhlule yonke into kufanele ucinge mina uzongithola ucinga ugogo uzongithola usafuna mina nalapha mawuthola mina kufana nokuthi uthola ugogo uthola mina sikhona nje silinde nini yabona ngibonge kakhulu ngathi zakwethu ngithe namhlanje akakafike nanazonibingelela nike nimbone bakithi ukuthi kahle hle le ndoda ehlezi ikhulunywa ngayo uba
ngubani so ngase ngithi ke namhlanje ngifuna ukuthi ke ngimlethe ke nizombona ngani zakwethu sengizongena la ku Human Plumber ke nibone ke isegment yakhe angane yami niyibonile ngifuna ukunibonisa ke isegment yakhe esikhathini esiningi yena ke udila ngazo ke izinto lezi ezibalulekile ke lezi ezifana naloko kungazi ukuthi uthanda ukuthi kube phecelezi modernized kanje kodwa amakhambi lawa imvelo lena into ongayifanga ngisho emanzini uphuze ukuthi kwakhe kube modernized ingane zakwethu mangabe unenkinga chronic headaches uyazi ukuthi kunabantu abanekhanda elingapholi njalo uhlezi ukhala ngekhanda alipholi leli khanda uyalala uyavuka likuphethe une stress likuphethe hey awusazi ukuthi wenze njani kanza kwethu nango Human Plumber uzoqaqa wonke amapipe asekhanda enza isiqinisekiso ukuthi uzitholela nawo amaphilisi azokulekelela imvelo nje engaxutshwe nalutho ekhandeni lakho leli suke sikuphethe khumbula ke ukuthi ke kukhona abantu abadla ama ARVs for years umuntu uhlezi edla ama ARVs akakiyekisi ku Human Plumber amaphilisi akho qhubeka uwadla ama ARVs akho kodwa uthi kuwe ngemvelo lekelela isandulela ngculaza kanye nabantu futhi abanayo ingculaza nangu HIV AIDS okhona futhi la ekhaya ongakwazi futhi nawo ukuthi uthi walk in la ku $30 oma ufike uyithengele uyiphumela ushaye handbag yakho njengoba usuku uyoyithengela icolone lapha esitolo sakho sithandayo ngifuna nje ukunibonisa kancane izinto athi akabe nazo ezisihluphayo esikhathini esiningi ngani zakwethu kunabantu abangazi ukuthi abantu besilisa bayaba nayo inkinga yokungabathola abantwana umuntu wazi ukuthi umuntu wesilisa uhlezi yena eproduce ingane kanti cha bakhona abantu besilisa abanayo leyo nkinga yinto efihliwe ke kakhulu leyo esizweni sethu esimnyama ngiyacela ingane zakwethu musukusaba mawam siswam lapho young married couple you are trying to have a child ayikho inkinga kuwe sisi maybe inkinga ikubaba ungena lapho ku traditional Human Plumber Fatsha ngokuthi akusize ngemale fertility imale fertility yala ekhaya is also a program ekulekelela abantu besilisa ukuthi bakwazi ukuthi nabo bayitholele ingane kwande isibongo kwande umndeni kujatshulwe ekhaya kugijima abantu abancane endlini siphinde futhi ingane zakwethu sibukalane nepandemic esesibhekane nayo enzima kakhulu lapho khona obaba asebenenkinga yomdlavuza wabantu besilisa phecelezi iprostate cancer sonke siyazi ukuthi prostate sibathathe kakhulu kanjani obaba bethu ngoba abanye bayasaba Nkosi yami kuya kodokotela umuntu ayofaka umunwe ngemuva ukuthi ucheck iprostate musu uyithola kuleso simo noma ufuna ukusigwema leso sibo uyangena futhi traditional Human Plumber Fatsha khona lapho nayi nje iprostate lana uyayilekelela into engizama ukunibonisa yona okuncane nje esinako ngani zakwethu uma umuntu mhlambe othanda ukuthi abe nenkinga yokulala mhlambe umuntu ofundayo like myself niyazi nani ukuthi I'm back at school unenkinga mhlambe uyafunda une stress sama exam une stress sama practical kuningi noma yinkinga uzithola unalento ekuthiwa chronic insomnia awusakwazi ukulala ikhona i-calming mist la ekhaya elekelela ama nerves akho ukuthi arest because remember the more you rest the more your body functions and if our rest your body will shut down on its own traditional Human Plumber Fatsha ungena lapho ke sethi khona nayi calming mist relax and sleep ubone ngakusasa ngingamanga ke khona lapho futhi umuntu ke ngane zakwethu ke njoba sidla siphuza sibhiyoza senza zonke izinto esizenzayo siyakhwehlela senzani yehli immune system la iya strugglisha nayi immune system booster ongakwazi ukuthi nawe uyilekelele ngani zakwethu ayikho inhlobo yento engekho kukhona wena fibroids and cysts khona wena collagen khona wena magnesium khona everything that you can think of diabetes high blood pressure cancer anything that you can think of like haya sikulekelela ngakho konke senza sure ukuthi you are able to live and see your children's future your great grandkids be there for your children's graduation be there for your grandchildren's birth ungamisi out ekuphileni ngesimo sokugula abantu bona bazophila khumbula uphethwe yini esihlule yonke into sikhona sizokulekelela thank you so much